Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC i-Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. What is important to us is to apologize to those who have been inconvenienced by lack of service since yesterday and this morning. Owengamele zokuthutha eGauteng ukidiboni Diyaletlhabela uthi umhlangano nenhlangano yamatekisi Santaco uthele izithelo njengoba amatekisi esephindele kusebenzeni ngokujwayelekile kuruleni ngemva kokuthi abagibeli besale edengwane kuseni. It's the arrogance, not that we can't find each other, it's arrogance. First, the alliance found each other on the question of reconfiguration. We're a joint document agreed in 2019. I-SACP sisoli ANC ngokuyikhukhumeza nokuyimbangela yenza ukuthi umbimbili ungasebenzi kahle. I-SACP ithi ayikawuguqula umqondo wayo ngokungenela ukhetho lohulumeni bezindawo nguSmith. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi kumqoka ukubambisana nezwe ngomakhelwane iZimbabwe kwezokhwebelana. Ukusho lokho ngesikhathi ehambela umbukiso wezolimo obanjelwe eHarare khona eZimbabwe. Nabengayishana kamenze ephuza umlaza ngameva ulanga lisehlule madoda sesingamavikithi siyakhuleka nina bezinyani lengezengeze selibumbene lomkhothi ihora angihlali kuzithondo. Aphinda aqhubeka nokusebenza amatekisi kuruleni esifundazweni eGauteng njengoba iSantaco ibinqumo ukuthi kuma ukusebenza kwawo kulandela ukukhathazeka kwayo lenhlangano ngokushaqwa kwamatekisi. Ukuqhubeka kokusebenza kwawo amatekisi kwenzeke emva kokuthi iSantaco ihlangane nowengameli ezokuthutha eGauteng ukidiboni Diyaletlhabela. Bekunzima kakhulu ekseni kubagibeli njengoba bekumele beye emsebenzini kodwa beswele amatekisi. Yize bezikhona ezinye indlela ebeyingasetshenziswa yibona ukuthi bafike lapho bebelibangiseke khona nokubalwa kuzo e-hailing nazo bekuwumqanzo kuba bayisebenzise njengoba kulezi insuku kusasabalela ukuthi abamatekisi abahoshelani nabashayeli be-e-hailing. I'm so scared ukuthi kena ngi-request i-Uber cause kungayenzeka ukuthi ama-taxi association balwe nabo or kube ne-violent shooting or in everything, so ngingalimala lapho, so rather to save myself than to risk my life yami. So when I got here, I see the taxi rank is empty. There are no taxis. I can't get to my destination because I work there by Green Hills, Elasfontein. Yeah, that's where I'm supposed to be. Owengamele zokuthutha esifundazweni eGauteng uthi ukuhlangana neSantaco kwenzile umehluko njengoba ebuye aqhubeka nokusebenza amatekisi eGruleni. What is important to us is to apologize to those who have been inconvenienced by lack of service since yesterday and this morning. And we are happy that we have reached a settlement with the taxi industry in Ekurhuleni that they will resume services. Izenzo zamaphoyisa omgwaqo zokushaqa amatekisi nokungamatekisi okusuke kuthiwa wakulungela ukuba semgwaqeni isona sizathu esiholele ekutheni iSantaco inqume ukumisa ukusebenza kwawo amatekisi eGruleni. Sisazinzile isimo emva kokuqubuka kodungunyane phakathi kwabashayeli balezi imoto ezikhokhelwa ngebanga ezilihambile kanye nabanye abasembonini yamatekisi kwaDabeka eThekwini KwaZulu-Natal. Inhlangano yalezi imoto ezibizwa nge-e-hailing esifundazweni kanye nenhlangano yamatekisi kule ndawo babambe inguyazana ebifaka phakathi umnyango wezokuthutha. Lezi inhlangano egcine iqhawulana zafinyelela esivumelwaneni. Abashayeli bamatekisi nabe e-hailing kwaDabeka sebefinyelele esivumelwaneni sokuthula ngemumva kwezingxabano ezinodlame. Udweshu luqale mayelana nemizila yokusebenza njengoba osomatekisi bethi abashayeli bama e-hailing sebedla imisebenzi yabo. Inhlangano yamatekisi izwakalise ukukhathazeka ngokuthi abanye abashayeli be-e-hailing basebenza ngaphandle kwe-e-hailing app. Omabili lamaqembu avumelene ngokusebenzisana ukuze kunqandwe abashayeli abangekho emthethweni. Khona ukukhulumisana nozwano phakathi kwethu nosomatekisi emva kokuba sesikucacisile ukuthi ama e-hailers asebenza nge-app labo abaqoqa istaff abaseyona e-hailing ngakho badla umsebenzi wama local associations. I-local association ekuyiyona ekufanele iyengamele futhi ibhekelele ukuqoqwa kwestaff ngokwama local nama regions wakhona. NgoLwesine amaphoyisa aqinisekisile ukuthi bangu-15 abantu abathathiwe
beyophekwa ngemibuzo ngesigameko sokudubula kanti izibhamu ezingu-12 ezithathiwe ukuze ziyohlolwa. Inhlangano yamatekisi isigxekile isenzo sodlame okuthiwa senziwe ngamalungu kasoseshini wabo. Sithola sisesimene leso kuthiwa senza ukuthi uma kwenzekile sicela ukuxolisa and uthi ukwenzile oyimember okanye umsebenzi wenhlangano sithe masizo ukuthi uyafunakala amaphoyisa ayamfuna samthatha nommeli wenhlangano sathi akaye police station ayokhuluma namaphoyisa akhona nabomthetho. Iziphathimandla zezokuthutha zithi le mithetho emisha kulindeleke ukuthi iqale ukusebenza ngo-October. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi kumqoka ukubambisana nezwe ngomakhelwane iZimbabwe kwezokhwebelana. Usho lokho ngesikhathi ehambele umbukiso wezolimo obanjelwe eHarare eZimbabwe. Lo mcimbi waminyaka yonke ubanjwa ngenhloso yokukhuthaza nokuthuthukisa ezolimo kanye nokudlondlobalisa umnotho kanti kulonyaka lo mbukiso ugubha iminyaka eyi130 selokhu wasungulwa uzoqhutshwa ngaphansi kwesiqubulo esithi Building Bridges Connecting Agriculture, Industry and Commerce. Nyakenye waheha abantu abevile emakhulwini amahlanu ababezokhangisa ngemisebenzi yabo. Kusenjalo ihhovisi likaMengameli lithi lolu hambo luzoqinisa ubudlelwano phakathi kwalamazwe omabili ikakhulukazi emkhakhweni wezomnotho emazweni angaphansi kweSADC. I-SACP isisole i-ANC ngokuyikhukhumeza nokuyimbangela yenza ukuthi umbimbili ungasebenzi kahle. I-SACP ithi ayikaguqula umqondo wayo ngokungenela ukhotho lohulumeni beyindawo ngokuzimela. I-SACP ithi izosebenzisa lempela sonto ukuhlaziya isimo sezwe kanti leli qembu lithi lizoqhubeka nokungenela ukhetho ngokuzimela njengoba lisola i-ANC ngokuzikhukhumeza. Not that we can't find each other, it's arrogance. First, the alliance found each other on the question of reconfiguration, where a joint document agreed in 2019. In fact, I've got a brief copy. I'll share that copy with you. We agreed in 2019 on the process of reconfiguration of the alliance. Kuze kube manje i-ANC ayikalixazululi lolu daba. They have not resolved the problem. The issue is that Congress has taken a decision. And with the Congress decision, neither the Central Committee nor me have the power to reverse it. Liyavuma ukuthi alinayo imali eyanele ukuqhuba imikhankaso yokhetho, kodwa lithi ukuguqula impilo yezakhamuzi zakuleli kuseqhulwini. Everybody knows that. But we will contest elections without money. We'll prove it. Iphinde yaqinisekisa ukuthi yazeseka izingxoxo zomphakathi ezizobe zimalungana nesimo sezwe kanti kulindeleke ukuthi ihlangane nowabe ngumengameli wezwe uThabo Mbeki ngenjongo yokumnxenxa ukuthi abe yingxenye yalezi ngxoxo. Iphothulwe namhlanje ingqungquthela yama-27 ye-Interpol esidonse izinsuku ezintathu eKapa esifundazweni Western Cape. Le ngqungquthela behloswe ngayo ukubhunga ngamaso okulisana nobugebengu behlukene. Ibihlanganisa izikhulu eziphezulu zezinhlangano zamaphoyisa emazweni omhlaba. Njengoba namhlanje bekuguqa lengqungquthela okubhunga ngamaso okulisana nobugebengu eKapa, umkhuzo wamaphoyisa kuzolonke uJenene Fani Masimula uthe ngokusebenzisana kwamazwe ahlukene ezwenikazi eAfrika singanqotshwa lesihlava sobugebengu. We have dived into financial crimes and solutions thereof. We have also looked into various forms of financial flows, money laundering, in and into out of countries, cyber fraud, tax evasion, and that includes quite a number of billions every year that money is siphoned out of Africa. Kanti umkhuzo wamaphoyisa Western Cape uJenene Thembisile Phathekile obeyingxenye yalengqungquthela ezinsuku ezintathu nayo nabengempumelelo esibe khona emsebenzini wamaphoyisa Western Cape kusukela ngoMbasa. What we're doing now, we're doing cordon searches. We are also locking down the hotspot areas and doing VCPs and looking for wanted suspect. Because in the Western Cape, the weapon of choice is firearms. We have taken since April 880 firearms and more than 880 people were arrested. And this week alone, 35 firearms were retrieved. And of those,
7 of those are semi-automatic rifles. Izikhulu eziphezulu zamaphoyisa eAfrika yonkana kanye namazwe abambisene naleli zwekazi zinethemba lokuthi konke obekudingidwa kule ngqungquthela kuzovuna imiphumela emihle. Mbukele sithatha iqhwayitolo kanti mawe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. And we have identified various areas that have been illegally occupied. Iphinile kaNgqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni nenqalasizinda uSihlezi Kalala uqhube umkhankaso wehlelo lokubuyisa kwezakhiwo zikahulumeni eseyidliwe ngokungemthetho eKapa eWestern Cape. Kuzokabanza ngalolu daba hlala nathi uthine ungathinyaka nyabuya nezilo. Asibingelele sikwamukele imbukeli ngosando kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi owengamele zokuthutha eGauteng uGidiboni Diyaletlhabela uthi umhlangano nenhlangano yamatekisi Santaco uthele ithelo njengoba amatekisi esephindele kusebenzeni ngokujwayelekile ekuruleni ngemva kokuthi abagibeli besale dengwane ekseni. Mbukela sikhumbuza ke ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyigcina amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo abadidiyeli bazoyifaka uma siqeda nje ukuyisakaza. Labo abavele bangena ezakhiweni zombuso ngendlela engafanele sebenikezwe umnqamla juqu wangesonto ukuthi baqoqa amasaka nabo baphume baphele kulezi ndawo. Iphinile kaNgqongqoshe wemisebenzi kahulumeni kanye nenqalasizinda uSihlezi Kalala ubehola umkhankaso obizwa ngeBring Back njengoba kuzanywa ukuthi kubuyiswe izakhiwo zombuso eziqhaqwe abathile eKapa. Usekela mphathiswa uSihlezi Kalala uqale kwindlu eseGoodwood. Uhlangene nomnini wayo ongekho mthethweni othi wayifumana kungekho umuntu uhlala kuyo yonakalisiwe sele kuyiminyaka eli-15 ehlala kuyo. We must be out of leave the property so by Sunday 31st August we must be out of this place. According to a letter they give us just a notice to take later. Tell us you must leave the property with trespassing now. Kukho nabantu abanxusileyo abahlawula imali yerente kumninindlu ongekho mthethweni eqala ku-R500 ukuya kwi-1,000 lerandi. I have no idea. I spoke to the minister now. He said that people will come over the weekend to help us or give us accommodation. But other than that, I have no idea. I don't know where to go or what to do. I only get a disability, so. Iphondo lentshona koloni kuphela kuqikelelwa ukuba zingaphezulu kwama-40 izindlu okanye umhlaba oxhwiliweyo okanye obiweyo. These properties are occupied in some cases by people who are renting, and you find that they rent to someone or they rent to some organizations that call themselves non-profit organization, and that is wrong. Dingulama Matya wendaba ze-SABC eKapa. Ngqongqoshe zezisebenzi nomakhosazana Met uphothule uhambo lwakhe lenyanga yabesifazane eGqeberha esifundazweni Eastern Cape nalapho ethole khona inkampani kanye namaloli angahambisani nemthetho. Amanina kwicandelo lwezomthetho bebephumi ngobuninzi babo namhlanje ezokuxhasa eliphulo elikhokhelwa lisebe yemisebenzi nengqesho. Ilinge leliphulo lijolise ekukhuthazeni uluntu ekubeni luhloniphe umthetho. Ingxaki into ye-trucking industry eMzantsi Afrika. Siye sibone kuba khona i-protest marches even nalapha nakwamanye amaphondo kuba abantu boMzantsi Afrika bekhalaza ukuba abanini be-trucks bakhetha ukuqesha i-foreign nationals ezingenamaphepha. Abaqhubi bezithuthi kuquka amagosa onyanzeliso mthetho baliqhwabele izandla eliphulo. Iphulo lona le-right kuba kaloku wena uqhuba imoto u-right. Lo ungena maviri, ungena insurance, ungena license, aze uwe azokutshayisa ekubangela ukuba ube sengxakini. Namapolisa eliphondo leMpuma Koloni ebeyinxalenye yenkqubo yokuphehlelela eliphulo nabeliqhutywa lelisebe. Wezinkampani ezivelisa okuninzi endingathi ndibalule kuzo
isambiwa ekubizwa ngokuba yimanganese. Loo nto ke iye ibangele into yokubana sizibone singamapolisa sinomthamo othe xhaxhe wokuthi kuqhiphulwe ezi zithuthi zikhulu zithi zilayishe le manganese. Eliphulo liza kunwenwela nakumanye amaphondo. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC seGqeberha. Undunankulu wesifundazwe iLimpopo uDokotela uPhophi Ramathuba uthi uhulumeni wakulesa sifundazwe wasenga eyimithiyo ebantwini mayelana nenqubekela phambili yokwakhiwa kwendawo okuhloswe ngayo ukuthi kunxenxwe abatshali imali kuphinde kusungulwe amathuba emisebenzi. Undunankulu ubekhuluma nabezindaba ePulukwane. Ukuqaliswa kohlelo lokufukulwa komnotho waseLimpopo lwamenyezelwa edlangalaleni ngumengameli wezwe uCyril Ramaphosa eminyakeni engaphezulu kwemihlanu yedlule. Ukubambezeleka kohlelo iMusina Makhado SEZ kudumaze izinkumbi zabantu baseLimpopo abebenethemba lokuthi bazohlumula ngokwamathuba omsebenzi. We have lied to our people. We have not done what we promised our people that we were going to do. Those 1,000 jobs have not yet been achieved as we have made a progress. And we admitted as a province that we are the ones who take full responsibility. Undunankulu Ramathuba uthi kuningi okusilele kakhulu emumva kwizinhlelo zemisebenzi kahulumeni njengokuthuthukiswa kwenqalazinda yezikole esifundazweni. We've got another program where we are dealing with the schools that have been affected by disasters. We unfortunately we still have to deal with the 2013 backlog. The one school that I was supposed to, the MEC opened last week, it was in 2013 a backlog. We are dealing with all that in order to make sure that our education environment becomes conducive for our learners. Uphinde washayela ihlombe iminyango yonke kahulumeni wesifundazwe ethole imbiko engenagcobho kumcwaningi mabhuku. Usibusiso Kubheka oneminyaka engama-27 ubudala nodabuka eMtshezi esifundazweni KwaZulu-Natal uqophe umlando ukuba umsubathu oqala ukuba aphothula umjaho wamakhilomitha ayi100 ngaphansi kwesikhathi esingamahora ayisithupha. Usibusiso Kubheka waqala ukuba umgijimi eneminyaka eyi13. Uthando nokuzimisela kwakhe sekumenze wazakhela igama emhlabeni jikelele. Ngolwesibili ubencintisana nabasubathi abaqhamuka emazweni ahlukene abahlonishwayo bezama ukuqopha irekhodi lomhlaba. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngokuthi kube yimina umuntu oqala ukugijima ngaphansi kwa sub 6 hours. Ngiqedwe finish race ngangakhola kwamanje ngiyibuza ukuthi ngenze kanjani. Irekhodi langaphambilini bekungamahora ayisithupha nemizuzu emihlanu. Ukubheka ugijime amakhilomitha ayi100 ngesivinini sika 3 minutes nemizuzwana engu36 ikhilomitha lilodwa. Thema ngiqeda bokubhlungu yonke into yabo ka 90 kilometers bese kubhlungu yonke into bese ngigijima ngenqondo kuphela nangenhliziyo yokuthi ngiyayifuna lento le into ebengiyijimele lena. Umqeqeshi kaKubheka uthi ukuzimisela kwakhe ikhona okumbeke lapha. Ngiyafisa ukuthi nabanye abagijimi abakhona futhi lapha endaweni abakuzona bayimisela ngoba ngekwazi ukuthi uba uzokubona ubani okhona lapho ozokwazi ukuthi axhumanise nabantu aba-right ukuthi uthole ithuba elizokwazi ukuphakamisa. Ngemuva kokuqopha ke lomlando uSibusiso uthi inhloso yakhe manje ukuthi aqhubeke abe ingxenye yenqophamlando yeminye imijaho ehlonishwayo emhlabeni jikelele. Kepha ekwamanje lo msubathi uthi usathatha ikhefu kwazise phela belungelula lolu hambo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisePinetown. Masibuye itolo mbukelo sizokubhekela ukuthi linjani izulu lapha kwaMadlala, oShabeni, eHlobane nakwezinye ingxenye.
Mbukele sibika lapha bese kuphathele zona. Sikukhumbuza ukuthi kusasa zikhona indaba ngolimi lwesiXhosa ngehora lesishiyagalombili ngenxa yebhola. Usale kahle.